Ake ngikhuleke kumhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa. Ngiyafisa futhi ukuthi nalesi ilungise. Indaba inomkhehlo la ikhona. Umkhehlo bafowethu awenziwa ngenkomo. Umkhehlo futhi awunasi isigcawu. Kodwa umkhehlo wenziwa ngembuzi. Uyazi ukuthi baningi abantu abathi bakhehla kanti bemulisa ingoduso zabo. Kunomuntu okathi ngokhehla. Kodwa mawuthi uyabheka ubone ukuthi lo wemulisa ingoduso yakhe lo. Umemulo lo akuwona umkhehlo. Umkhehla unasi isigcawu. Umkhehla wenziwa ngenkomo. Kodwa umkhehlo wenziwa ngembuzi. Uyabona mawukhehla umuntu wesifazane ngizoyibeka ngiyenze ibe nomqondo osobala kakhulu. Usuke uyomhloniphisa, usuke uyombeka uphawu lokuthi lo wesifazane kukhona la sekhethwe khona, kukhona la esehlonipha khona, ukuthi umhlaba wonke ukwazi ukumbona, naye akwazi ukuhlonipha, ahlonipha imvelo, ahlonipha amathongo. Ngenkathi lembuzi ihlatshwa kuthathwa inyongo yayo ifakwe kwinsoyi bese abesifazane bayahamba bayakomhloniphisa lona wesifazane okhehlwayo. Ngezikhathi zasendulo abantu mabeshuqula babengashuquli ngamadukwe ekhanda. Kodwa wesifazane oganile wayehamba nje ngekhanda kodwa besafaka insoyi ekhanda. Uma efaka insoyi ekhanda usuke eshuqule ngokuphelele. Noma kuthiwa uluke inkehli ekhanda lakhe kodwa mengayifakile insoyi lo muntu lo usuke ehamba ngekhanda ngokwamathongo. Usuke engahloniphile lo muntu noma inkehli kuthiwa uyifakile ekhanda kodwa mawukuthi insoyi ayikho kufanele wazi ukuthi awuhloniphile. Ingakho ke umkhehlo wenziwa ngembuzi, kuthathwa inyongo yayo ifakwe kwinsoyi kusuka abesifazane bahambe bayomhuqa ngensoyi ekhanda bemhloniphisa.